Sinibingelele siphinde sinamukele emakhaya TV. Sibuyile futhi nobaba uZondi uthi uphethe indaba ezimnandi manje phansi engwebini enquthu. Abantu banokudideka ukuthi ubaba utholakalaphi. Lokho sengihleze ngikusho njalo ukuze abantu bengadideki. Kanti inamba nazi la screenini. Ngizwa uyasho ukuthi hayi abantu bayafika ngobuningi la ekhaya. Kodwa ngizwe uthi uzizwa ngathi awenzi ngokwanele ukuthi ukubazwele. Uphethe indaba ezithini namhlanje? Hayi. Kusho ukuthi umuntu maka efika la sasimhlolele yabona. Sibone inkinga zakhe ukuthi zikuphi yabona. Mase ithola inkinga yakhe lawo muntu lo kungukuthi efuna simthathe. Mhlawumbe siyomgeza mhlawumbe unezifasi unezinyama ngithi yabona. Namabhadi kanjalo nokuthi into zakhe ivaleka ihambe kahle nenhlanza zakhe. Sikwazi sihambe somgeza emfuleni yabona olahla wonke amathunzi amnyama nezinkinga namalumbu yabona nechitha yabona. Sikwazi ukumkhipha lento enjengale masiqeda ukumkhipha lento enjengale yabona. Useyabuya kuzongena ekhaya akasabhengi emva lo muntu yabona. Sesiyakwazi ukumqinisa ke athola untanjana wakhe. Bese simnika ke imshanguzo ukuthi into zakhe ivuleke. Nokunye ihlahla yakhe yabona. Noma ngaba akasakhulunyiswa umuntu webhlukwe. Noma abasakhuluma namuntu weloko yabona. Siyakwazi ukugqabula lokho. Yebo. Hayi kuyazwakala mkhulu. Manje abantu bayakhala mkhulu. Abantu banokuthi manje ngiyafisa ukuya. Yazi mkhulu into enginokuyibona mina empilweni. Mawuxakekile into zakho zimnyama, ushawe ngezichitho, ushawe ngesinyama, kunamathunzi amnyama, impilo yakhe ivalekile qathatha. Yonke impilo yakhe yonke into yakhe ivaliwe. Ngisho imali yokuyenyangena ayibibikho. Nganisuke kuboshwe konke. Kodwa once kwazi waqabula le nto leyo nje yabona. Kuyoba right konke lokho yabona. Iqhabuka kanjani mkhulu ngoba nginayo imali yokuza kuwe? Njoba ngilanga ngangachaza. Ngathi angikwazi ukufuna into kumuntu engenayo nami yabona. Singaxoxisana. Ukuthi kuzofika la. Kodwa uma kuzokuyofika la usezokwenza kanje ukuthi uzongikhokhela kanjani yabona. Ngoba mina mkhulu nginokudideka. Mina ngumuntu wesintu. Nje ngeke ngikufise lokho angisumuntu wesonto kakhulu. Ngiyakholela kakhulu emakhathakhatheni nje nasedlozini. Kodwa mkhulu mawuthi uyohlola nifike nithi nina mkhulu into zakho ivaliwe imali ayihlali bese ngithi mkhulu ngisize ngiyafa bese uthi lethu 2500 kanjani manje mkhulu ngoba kusho wena ukuthi imali ayihlali uzothatha 2500. Bengishilo ngathi sike sibonisana ngithi yabona. Ngoba khona esafuna ukuthi kwenzeke. Singabe sesibonisana lapha enkokhelweni yabona. Kusenzana kanjani? Ukuthi mase ku right kanjani yabona? Bese senzana kanjani futhi yabona. Ake iqhubeke lokho la kubroke khona yabona. Uthini ngalesisho sokuthi inyanga iqedwa? Inyanga iqedwa. Abafana abantu. Kunakho lokuthi ufushe ukhipho odakeni yabona. Mawusubeke ngaphandle yabona. Wawuvusa. Awusokuphinda ubuye. Mkhulu empilweni khona ithiyo, khona izifungo, khona amabhadi angazi ngakubeka ngani kodwa khona ukuthi umuntu angiqanganisele. Athi ngiyoke ngibone lo yamfana ephumelela. Ngabe leyo nto leyo mase mhlambe sekuyenzeka angisaphumelele ngenxa ukuthi khona umuntu wangiqanganisela. Ngidinga nami ukumqanganisela emuva. Ngithi nami ngizoke ngibone ukuthi ngizophumelelani noma ngidinga mhlambe amakhathakhatha noma ngidingani lapho. Awudinga amakhathakhatha ayadingakala amakhathakhatha nokuthi sikhuleke yabona bese siqabula sesifungo lesi yabona akutetisa sona yabona. Siyazama ukuqabula ngendlela yethu. Isatshelwa ngayo wena nathi singaqabula kanjalo bese siyinkulumo singxoxo ihambe manje kuze kuyothutha maye kufunga ukuthutha abantu bakho labo obabethe wena wathi umuntu hayi umuntu ongenalo idlozi emzimbeni abakudla bamgadile yabona. Mabethunta engasile bayakwata yabona. Kodwa siyazama siqabule leso sifungo leso thina abakwenzele sona. Sifuna intambo ukusiqabula yabona. Bese siyajampisa ukuthi bese siqhumisa le ntambo ukuthi yabona. Qabla lesa sifungo lesana yabona. Khona igama engicathi lisetshenziswa kakhulu inyanga abantu mabeyohlola ukuthi khona umuntu okuphehlela amanzi amnyama. Cathi lelo gama hlezi livela nje ukuthi hey amanzi amnyama. Yini amanzi amnyama?
Amanzi amnyama bathi sora uma uyifamily yabona and then ifamily yakhe yabona izohamba iyokwenza izinto zayo yabona benze lo mgilimi ngayo yabona cha mangiyangize ukuthi bathatha nezimvu yabona into engakhulumi yabona bese boyisebenzisa ngemgwilingano yakhona ke yabona labadala ukuyenza yabona bakangela into yabona bese ke makunomsebenzi emndenini yabona seniyodla nalabo bantu labo bakini abahlanze ngalolu khamba lolu laleyo nto leyo nina ningedlulanga khona manje lokumnyama sekuzula kini yabona nina seniyeleke ngoba azange nedlule lento imisebenzi yabona yabona seniba namaphathi ke manje sendlela nayo ingozi yabona ngoba nje nabantu abasebenze lento kuthiwa umsamo baphephela umnyama yabona baphela umsamo yabona bashaya ukhambo olubi ukhambo omnyama yabona bazi bendlela yabona ukuthi kuvuleke into zawo ngendlela yokuganga yabona bese ke wena senina sinomndeni senina seniyodla nabantu abafana abadlulele ukukhamba nazana adlula senithathele umnyama babo ke sebutheleka kini ke yabona bona sebe right into zabona seziyakhanya ezenu seziyafekezela eish yabona lonto le shuthi isithe esikhulu somuntu umndeni nje umuntu olukhuni angeke aliphendule ithonga la komunye umuzi amadlozi ahambelana ela komuzi lokomunye umuzi umuntu olukhuni angakwenza noma yini kodwa angeke athintane nedlozi lakini yabona umuntu wake olukhuni angakuthuma ukuthi idlozi aka athwebile ukuthi ufuna ungabe right nje khala khona nawe yabona wayine ingane zakho ngalola uthi yabona ngendlela yakhe ke naye yabona ayi lokuthi nawe singazange sakuphiwa lokho ngoba kuthiwa kuphasi kube kubili thina saphuthi masiza abantu la esichithweni thina sikwazi ukusenza zaphi ukuthi umuntu mayefa ukuchitha masimkhiphe simgeza mhlawumbe kabe le ndane yakhe yabona ukusenza siwazi ukufaka umuntu kwenza isichitho umuntu yabona sikwazi ukusikhipha ukuselapha thina yabona hayi mkhulu usugeqa amagula asivale ya namhlanje sophinde sibuye ngesiqephu esilandelayo hayi singayivala siyabonga ngoba mina ngifundele ukuba umuntu wakwathi ukubheka kancane iBhayibheli manje ke ngithithi ukuthi uzofaka umuntu into beta ngifuna ukumgeza abe right okay hayi siyabonga mkhulu yeah